Comrade la ngaphakathi sinabantu bakhona la ekhaya abangama celebrate ala ekhaya eMkhondo afuna thina siba supporte. Ikhuluma nje kunabanye bama celebrate la Mkhondo ashaye boma 3 million ka YouTube ngengoma yabo nje yodwa. Niyabona ukuthi italent eMkhondo likhona nedinkinga linakwa. Ekumele siqondeke ukuthi uma ngabe uyi-artist usuke ungasikwe qembu thizeni. Uma ngabe uyi-artist usuke umuntu wonke umuntu emhlabeni cause uqhasha yonke indawo. So emele siqondeke maqabane bazobonakala bajive la stage somkhonto wesizwe bese kuthoba umkhonto. No abasumkhonto ama-artist. So namanye amaqembu anelungelo ukuthi angabaqhasha ukuze ikhono labo lizophumelela. Maningi amathalent akhona la Mkhondo. Umkhonto wesizwe nje kusamele usebenze kakhulu lapha kaMasipala. Uma ungena umkhonto wesizwe lapha kaMasipala mele kube ne-office la ka-Art and Culture. Bake basitshela ukuthi bawenzelani ama-celebrate akhona la Mkhondo. Kusamele siye lapha kaMasipala siyobuza ukuthi bawenzelani ama-celebrate la Mkhondo. Cause maningi amakhono abantu abasha ala Mkhondo. Abantu abasha baya-actor, abantu abasha badlala amabhola, abantu abasha bayaqula, abantu abasha bayajiva kodwa abanakwa. Kusasa uma ngabe sebaqala bangena babhema ama-drugs benza yonke lento leyo uzothiwa bangene ngoba vele abafuni ngempilo zabo. Naku bazama ukuyilibazisa manje. Asibaqhasheni sibaqhaseni. Asiyekeni ukukhasa ama-celebrate aphezulu ushiyela nkawethu la phansi eMkhondo. Ake sicaleni la Mkhondo sikhuphule abantu bethu nathi sike sibona abantu bethu bala Mkhondo ba-actor. Sibona abantu bethu bala Mkhondo baqula. Sibona abantu bethu bala Mkhondo bajiva. Sacela Mkhondo wesizwe uma ngabe ngena kaMasipala nothatha uMasipala. Abantu bokuqala kumele banake abanganakekile. Yila ma-artist ala Mkhondo. Yila abantu abasha abasebenza kanzima la Mkhondo. Anikeni wanaka ama-artist eMkhondo. Sakhuluma la wonke ama-organization akhona la Mkhondo. Azukhamba alanda ama-artist amakhulu le ngaphandle. Bakhohle ukulanda abantu abasha bala Mkhondo bakhuphule bona. Abantu abasha la ithalent labo kumele lifezeke ngenkani lizofezeka. Ngimala phambili kumele abantu abasha. Abantu abasha ikhono labo lizofezeka ngenkani. Siyacela makombethi sicela ukuthi manithatha nje uMasipala ngoba ngathi amathemba khona ukuthi ngizothatha uMasipala. Anikeni baqabange nabo. Sifuna ukubona abakhuphuka. Ukukhuphuka kwabo kwanda kwamathuba omsebenzi. Cause bayokhuphuka bayosebenza. Kunabantu abunabo bazobuye babaqhashe futhi la Mkhondo. Bayobajayivela le. Asike sikhuphuleni Mkhondo sekhuphula boma-Gauteng bomalo boma-Durban bobanibani. Asinomfowethu ke la ngaphakathi abambiza ngomsipha waseMkhondo. Insizwa yakhona la ekhaya eMkhondo ezosigidela la ngaphambili izodlala kanjengamanje. Ithuba sinike lona abashaya izandla ngikikizele uma abashayi umakikizele uma abashaya amaflethi thulele mfowethu. Asamba teacher masipambeleni. When I
Sanibona. Ngiyaphila. Yeah. Sanibona. Niyaphila? Hayi, siyaphila. Asinaba kahle. Phambili umkhonto phambili. Umkhonto phambili. Hayi, sibonga ithuba lokuveza la. Igama lami lozalo uSifiso waxaba. Owakhona la ePhonzeni. Umaskandi igama lami engaziwa ngalo umsipho wasemkhona. Nengoma zami zatholakala online, yonke indawo zatholakala. Mungisesha YouTube umsipho wasemkhona ngithola. Na ku Facebook nakhona ngiyatholakala. Inamba yokubhuka u083 674 9922. Iyatholakala futhi lapha ku bio uFacebook 083 674 9922. Sabonga kakhulu. Abagidanga uma asethe kubambeze kodwa kuyaqhathi kuyagcina. Akulandela nje azovela. Sabonga kakhulu. DJ
akanilizele. Oh baba mama. Hawu, ayinhle abantwana. Awu siyabonga mfowethu. Nayizwa lento. Nayizwa lento ephuma la stage. Ihluke ngani yabokhuzana? Ihluke ngani neyabokhuzana bomthandeni? Why ni support abokhuzani nabomthandeni? Nishule kuqala ni support khona la ekhaya eMkhondo. Vele ubabukhathela waze wangena vele sewungenile already. Makashada nje. Emakoti sawubona. Emakoti sawubona. Ayabona ubabukhathela unesibusiso, amanye amakhathela awuhambi nomakoti babo. Ayishuthi iphethe kahle babukhathela. Ayiphethe kahle babukhathela, siyabonga babukhathela uphi? Babukhathela. Angathi bangena la lapha emkhandlweni besayathula njengabanye. Esaba campaignera bangena ngabayolwa. Mabafika bathula. Ngoba iBrand Villopi yahlupha. Asigeneni usebenza lomphakathi lapha kaMasipala. Thatha Mkhonto thatha. Thatha Xamalala thatha. Thatha Fortune Mnisi thatha. Thatha 114 thatha. Amanta. Chikitela Mkhonto chikitela. Chikitela Mkhonto chikitela. Parama Mkhonto parama. Parama Mkhonto parama. Parama Mpumalanga parama. Phansi ngombuso wamasela phansi. Phansi ngombuso wamasela phansi. Amandla. Qina umuntu omusha qina. Qina umuntu omusha qina. Qina mbokodo qina. Qina mbokodo qina. Qina umuntu omusha qina. Amandla. Thatha Mkhonto thatha. Amanye ama-artists asengakapheleli.